Sanibonani guys, igama unqabileni basela amanqampunqampu kuzokwenzeka ngothando nesithembu kulolu suku esikulona. Kuveziwe ukuthi uma yeni uzobe siyayiphika nje indaba yokuthi impumelelo namakhosikazi amabili. Siyakhumbula-ke guys ukuthi kulolu suku langayizolo kuke washo-ke uMseleko ukuthi impumelelo usenesithembu impela unamakhosikazi amabili. Kodwa-ke umayeni wathi ngoba akatshelwanga ukuthi-ke kuhanjiswa amalobolo kwabiyela, angalinge-ke afakwe endabeni, angahlangene naye, akahlangene nje inhlobo yena nokuthi uMpumelelo unamakhosikazi amabili futhi uMabiyela-ke uselotsholiwe. Guys, kushubile-ke ngoba akupheli-ke lapho. Kuphinde kwavezwa-ke ukuthi uMseleko uzobe siyay'ncengela kuSamke, amtshele ukuthi hhayi besicela bandla ukuthi singaveli ekhaya kini kulo nyaka. Kwabe-ke winyathela emsileni, wamane nje washo kahle ukuthi nje yena akavumi, akalungise nje yena iy'nto zakhe ngoba le yokuthi yena abaveli kakhwela this year, hhayi cha, akayizwisisi neze kahle. Uze wazisho ukuthi I sort out your ish. Ebese-ke umtshela kabusha ukuthi hhayi niyeza nina kulo nyaka ekhaya cause there is no way ukuthi anize ekhaya uzovela kulo nyaka lo. Guys, ukusho khona-ke ukuthi uma kukhwela ufuna kuvelwe le kubo ngenkani kuwona lo nyaka, kumnyama kubovu, abantu bakaMseleko abeze bezoqedela abakuqalile. Kuphinde kwavezwa-ke ukuthi amakhosikazi-ke wonke azobe siyahamba noMseleko eya kuma-awards, kanti-ke uMacele uzobe siyasho ukuthi-ke ukuthi ubani nobani ozomkhulumisa, ubani nobani ongeke amkhulumise, okwamanje akazi. Uyaya nje impela kulama-awards but akazi ukuthi ulindeleni, useyobona khona phambili. Akupheli-ke lapho. Kuphinde kwavezwa-ke ukuthi uMseleko uzobe spenda isikhathi-ke no-Abo, amtshele ukuthi-ke uyena ozothatha iy'ntambo-ke kuyona yonke-ke lento le ayiqalile yokuthatha isithembu salaphaya kaMseleko-ke, nangendlela-ke izinto-ke ezenzeka ngayo, hlampe nendlela aphatha ngayo amabhizinisi. And sekumane wakubeka kwacaca ukuthi-ke umuntu azomshiya-ke ney'ntambo uyena u-Abo. Angazi-ke guys usewushintshile nomqondo ngoba kuqala wayethe uMpumelelo ozomele-ke arane zonke izinto. Manje mase sethi u-Abo angazi noma lokho angeke nigcina sekuqhatha abantwana. But-ke sizothini? Uyena-ke owaziyo ukuthi kahle kahle yini afuna yenzeke-ke emzini wakhe, futhi yena owaziyo ukuthi-ke ubani o-fit enough ukuthi-ke aphathe loya muzi wakaMseleko. Mhlampe yena mase sephelelwe-ke amandla mese ethatha-ke umhlala phansi. Guys, aphela lapho-ke amanqampunqampu. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama unqabileni basela amanqampunqampu kuzokwenzeka ngothando nesithembu kulolu suku esikulona. Kuveziwe ukuthi uma yeni uzobe siyayiphika